Sanibonani. Niyaphila? Angithanda ukunibingelela nonke. Njengoba sime la phambi kwenu yithi ingane zika BK. Ngizocela nje ngaphambi ukuthi ngikhulume kancane ngobaba nginazise. Oh, mina indodakazi yakhe yokuqala uZiyanda, kube uZenande. La sino Andiswa, uSethu, uLisiho, uSamkelo kanye noKhanyisani. Bese-ke uboy boy omncane u-Iminathi, and then khona nomunye usisi wethu omncane uphumile ngathi uye-toilet, igama lakhe uMihla yonke yena. Ubaba was a very great man. Ubesithanda sonke. We witnessed some of ukugula kwakhe, but nathi bezama ukuba strong, even naye uzamile ukuba strong. It was very difficult seeing ukuthi ubaba wakho is failing, he's getting hurt, uyawa phambi kwakho, nawe sewuyacabanga, ikhanda is all over the place, awusazi ukuthi uzoyenza njani, awusazi ukuthi uzothini. But ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu unginikile ithuba lokuthi ngibe nobaba ofana naye. Angicabanga ukuthi ukube bekhona omunye ubaba, ngiyacabanga ukuthi bengagijima ngifunana naye. Ukube benginomunye ubaba, obvious bengizomuzwa kwi-radio, but bengizoba naleyo desire yokuthi abe ubaba wami. Babulele, it's painful, very painful ukuthi sonke njengoba simi la asina baba, but we have our mothers and obaba omdala nobaba omncane, so bazosibamba nje ngesandla, and we promise to make ubaba proud. No Jeremiah 29 verse 11 uyasho ukuthi I might be small, but God has big plans for me. Noma ubaba sebemthathile uNkulunkulu ayombeka endaweni yakhe yokuphumula, sisabancane, kodwa uzosinika iy'nhlelo ezinhle eziningi, usazosivulela iminyango. Ecclesiastes chapter 9 verse 10, whatever your hand finds to do, because in the grave where you are going, there is no knowledge, no might, no power. Ubaba usebenze kanzima, uselele manje. Kodwa-ke nathi we promise to work hard, nokuthi nasesikoleni sisanda kuvula ushile, but that doesn't mean ukuthi imfundo zethu seyivalekile, because ngiyambonga kakhulu ubaba, you paid for our fees this year. Ngiyakubonga, ngiyakuthanda, iba nathi Moya Ngcwele. Siyakhuleka ukuthi usiphe amandla in every step of the day, ube nathi nobaba. Siyakhuleka ukuthi ube a very beautiful angel ezoba nathi, ezosigada mihla yonke yokuphila kwethu. Bese-ke ngiyabonga, Nkosi yami, kakhulu ukuthi nonke nifikile nazobungaza nansi impilo kababa wami ongithandile, osithandile, thanda umndeni wakhe, bangani bakhe, his friends, his colleagues. Ubesethatha wonke umuntu njengomndeni wakhe. Ubengathi, "Oh, lo mshana wami." Cha, bekawumntana wakhe, lo colleague yami. No, he was my brother or sister. Ngibonga kakhulu leli thuba engitholile ukuthi ngikhulumele obhuti bami nosisi bami. Ngiyathemba nokuthi bazoba nawo amandla wokuqhubekela phambili ngaphandle kwababa, kodwa nami njengosisi omdala ngiyathembisa ukuthi maningidinga, here's your shoulder to cry on. Yibani, ngicela nje ukuthi nibe nathi, nibe nani bosisi bami. Numbers chapter 48 verse 28 uthi lento oyisho ngawakho amagama uNkulunkulu uzokwenza empilweni yakho. Mawuthi wena ngeke uphumelele, shuthi ngeke uphumelele. Uma wena uthi uzophasa, uzophasa ngegama likaJesu. Today ngiyastata ukuthi uNkulunkulu uzoba nawe. Yiba nathi Moya Ngcwele. Nabo ama-siblings wami ngiyabakhulekela, ngizobakhulekela sonke. Silahlekele umngani, colleague, ubaba, ubhuti, umntwana, kodwa. Engathi nje uNkulunkulu sivikele, ube nathi nangumihla yonke ingane kababa. I think it's second last. Yes, uye lona. Ngiyakhulekela naye, ngiyamcelela nje ukuthi nibe naye. Angakaqali isikole kodwa usezosiqala maduzane. Naye nje ubaba beyingelosi enhle ezombhekelela, abhekelele kanye nathi. Ngiyabonga kakhulu. Kulungile.